Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kubona ku-Black Fiyakholo lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke ingabe usahila yini. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Cela uvele nje uqonde straight kwisigameko ungitshele ukuthi bakugila ngani. Kwenzakalani? Iza nazo. Shuthi ngahlangana noGuy kwi-Groove. Ngihlala eMlazi mina nje. Okay. So ngahlangana noGuy kwi-Groove. Wangibuza igama lami like saxoxa nje exchange ama numbers. Kwakuyi-Durban July. Emuphi unyaka? Yango 2022. Oh, okay. Yeah, so masihlangana noGuy exchange ama numbers. Siloku sixoxa-ke naye uGuy-ke only to find ukuthi uhlala eGoli. Yeah, so siloku sixoxani kwethu-ke siloku sikhuluma yabo lo engibuza ukuthi sobonana nini naye. Yeah, sagcina silokhu zile usuku-ke sikhiphile usuku sobonana ngalo. Okay. Then wangibhokhela i-flight from la eDurban to. Hayi wena. Okay. Lo muntu lo usamboneka wodwa ne? Ngisombona wodwa. Kwi-after party, uthe after party? Ngizange After party eDurban July? Oh, okay. Yeah, phela kwaphela inyanga siloku sixoxa. Okay. Yeah. Saplana ukubonana la shaya kusuku-ke siloku sibonana. So saplana ukuthi sizohlangana eDurban Station because iGoli bengingalazi kahle. ePark Station. ePark Station. Okay. Yeah. Sahlangana ePark Station. Wakubhukhela i-flight? Wangibhokhela i-flight. Kufanele wehle OR Tambo. Uzoya wangibhokhela ibhasi. Oh, ibhasi. Okay, Yeah. okay. Wangibhokhela ibhasi. Okay, okay. Yeah, mengibhokelile-ke shuthi ngehla ePark Station ngamfica nangempela uGuy ngilindile. Why uthanda ePark Station kanje? Oh, okay, Park. Oh, so hamba ngebhasi, ngagibela ayibhanoyi. ibhasi. Mina odideka mengithi Oh, okay. Okay. Yeah, so ngafika ePark Station engilindile uGuy. Ngafika around 7 because ngasekhaya ngazula eDurban Station ngasuka ngabo 11 kuya ku 12. Ngafika ngale ngabo 7 late. So mengifika-ke lapha kuleya ndawo igcwele amaphara yabo. Amaphara asuke efuna ukuphathisa imlomo imalageji. So kube khona elilodwa eliza kuthina lisicela ukusiphathela impahla. Abese uGuy no sir. Imaki wo, wena uphetheni wena? Oh, ngiphethe suitcase mina. Hayi, phela isuitcase iphathwa umuntu ohamba izinsuku engangozulu. Ngahamba for Wena ongasafuna ukubuka 3 weeks. Okay. Phela nganginokuthi vele uGuy ngambona yabona ukuthi sesixoxela izinsuku naye yabo. Okay. Kona ya nganginaka ukusaba kodwa ngangithi ngoba ngiyamthanda. Nisaxoxa nje la ku WhatsApp noma Facebook noma yini? Na Facebook. Yayihlangana nje into. Yeah, yayihlangana mfethu. Nizwana. Waye right because uyangifakele nemali yabo ngabona ukuthi nje yabo uGuy right lo because awukazi ukuthi ufangafakela umuntu imali ongayazi umboni. Shuthi-ke sihlanganeke noGuy kube khona iphara-ke leli eliqhamukayo libe selicela ukusiphathisa impahla. Ngiphethe suitcase ne-handbag, side bag. Shuthi lo bhuti lo ngihamba naye anqabe athi no si right. Okay, sihlale siqale KFC, sihlale KFC kwagcwele nje kune queue ende sahlala isikhathi eside. Shuthi isikhathi sihleli la KFC leli phara leli loku lisibuka yabo lasimaka. Shuthi lacikwa na ukuthi sinqabile yabo. Lasimaka-ke lapho-ke sathi sesiphume lokhuzana eKFC sesiphumela ngaphandle. Sasawugibela itaxi futhi ezosisa ngisazokukhumbula leli gama la sasiya khona. Sathi garage-ke la solinda khona itaxi la itaxi office thathe khona. La aqhamuka esewu3 amaphara kwaku-AMT-ke lapho. Aqhamuka esewu3 na angilokhuza asikhomba ngezibhamu angihlitha ilo isikhwama engangisiphethe. Azama nokudonsa isuitcase ngamemeza ngathi uzoqhamuka namaphoyisa lapho. Amaphoyisa aqhamuka asisiza-ke abaleka nesikhwama sami esasine ID, isitifiketi sengane yami nazo zonke izinto zami ezibalekile. Yes. So yabo nje la suku loliya ngaba traumatized. Kuyaqala ukwenzeka into kanje yangimina. Ngiyabona nje leya ndawo ever since lapha ngiphindanga ngayithemba.
Manje mabenikhoma ngey'bhamu uphi ubhuti-ke lo? Ukhona Iluphi uzamo? angithi sasiphethe nengakhona ingane yami yayinaba last year bena 4 years. Uhamba nanomntwana futhi. Khona nengane ubhuti walokhuza wancamela ukuthi asave ingane yabo. Intombazane mfana? Cause vele ikhole bakhe babekuyena. Wayengayitsheli ukuthi khona imali engasibeki kumina yonke into ayikuyena. Mina nje into engayilahlekelwa yona i-ID nesitifiketi sengane. Manje leli parallel meselibuya nalamanye asephethe ibhamu kwenzakalani? Uyini mhlawumbe ayinothisile ukuthi niyiphethe la? Angazi shuthi angazi angi-understandanga noma wacika ukuthi sanqaba ukuthi asiphathise izikhwama noma angazi angi-understandanga cause wavele nje wangihlutha isikhwama lucky leyo lo bhuti engihamba naye wallet yakhe ila kuyena kwi-jacket azange ayithole ke. So nagcina nenza kanjani? Salokhuza phela waxolisa ngalento eyenzekile wathi asigibele siye endlini safika endlini wathi uzokwenza sure ukuthi zonke izinto zami ezingilahlekele uzoyibuyisa back. Uyaxolisa ukuthi kwenzeka into kanje ngibe ngiqala nokuya lapha yana. But-ke nasenihlala kanjani-ke anje sekwenze nje i-flop nje esiyenzekile naqhubeka nahlala kanjani? Saqhubeka phela sahlala kona ngisafika kwaqale kwabanzinyana nginaleyo engale ukuthi yabo ngiyaqala ukufika la sekwenzeka into kanjena. Ngangiblame yena mina for yonke lento le. Ngangiblame yena nje mfuqama kodwa-ke ngakuthola igcine ukuthi vele le ndawo ayikho safe. So nisathandana? Sisathandana. Wawuhlala-ke lo 3 weeks loyo-ke kulo 3 weeks leyo kwenzakalani? Uyakhipha mhlambe niyalibona igoli, uyalibona igoli, uyakufundisa indawo. Kwenzakalani nje manisahleli nje lapho-ke? Sahleli cause besixoxa naye ngithi ngisekhaya. Kwaba ibirthday yami wangitshela ukuthi mase ngifikile ngalena njengoba ibirthday yami uzongithengela ifoni entsha. Okay. Hayi ngafika-ke khona-ke salo elo engitshengisa saqale sahamba first day. Ngiyamthanda lo muntu uyasmile ne? Okay. Ngizanazo. Hayi kushuthi engakusasa-ke wangisemoli-ke yangakhona-ke ngitshengisa imoli yangakhona wangitshengisa wathi asiye kokhetha ifoni engiyithandayo kodwa ngesiyithenge namhlanje. Okay. Wangitshengisa wonke amafoni athi angikhethe engiyithandayo ngayikhetha engiyithandayo. Ngakusasa ngosuku lesibili kwakumele aye emsebenzini wangilokhuza wathi uzongitransferela imali ngiyothenga ifoni yami. Wangitransferela yena ngempela ku-2.2 wathi 200 sokugibela mase ku-2000. Wawusubuyile la nginaye laphaya yena esemsebenzini. Wabuya kushiya endlini? Ngangisala endlini nomntwana ahamba emsebenzini ngenza izinto zasendlini ngikline ngipheke yonke into. Wangisendela-ke imali-ke ngihamba neyintombazane sengijwayelene nayo vele mina ngingathini ngiyashesha ukujwayela umuntu so intombazane iqashile nayo eceleni kwakhe sixoxa nayo sahamba nayo because yona iyazi indawo zangalapha yangiphelezela. So wawulokhu uzula nayo? Sasilokhu uzulana sajwayelana kanjalo-ke. Wathenga-ke ifoni ka 2000. Kwakuyinhloboni leyo foni? Kwakuyi-Itel P40. Uphi yena manje ubhutisa? Uhlala eGoli. Okay, then waphela ku 3 weeks wakho and then wasuwabuya nakhona funa lapho ukugibelisa ibhasi? Ngagibela ibhasi. Okay, so namanje nisathandana? Sisathandana. Manje nibheke emshadweni serious? Ayi ngeke ngisho kanjalo kodwa nje siyathandana kodwa phela ukuthi ngathini ukuthi umuntu mekude akufani noma eseduzane yabo. Sometimes sinokuxabana mhlambe like unokuthi mengifona kwama weekend ngingamtholi efonini yabo nje nokuthi mhlambe mengicela imali u-expecteni kumuntu we-groove senzi njengaqala nje sebuye mhlambe eqinyanga angifakele imali kokunye mhlambe eqethu nje akusafani nasekuqaleni. Ngiyacanga ukuthi khona umuntu asenayo. Wakhona kodwa ukukhulumisana naye ngalokho ukuthi ule happy manje because ngiyakhuluma naye unokuthi athi isikhathi esiningi usuke busy ngomsebenzi. Ngiyambuza ukuthi indaba why manje because qala phela buba busy ngomsebenzi kodwa mina isikhathi sami bunginikeza. Uthi hayi kushuthi-ke phela ikhathi ayifani yabo nje akusafani kona nakuqala enqamba manga.
Safana. Ubukeke ngazi ukuthi ubeneqiniso kuwena njengoba nisathandana namanje ukusuka la eNatal uhamba uyombheka eGoli umfice nakanjani akuhlangabeze yonke lonto leyo but isibindi esingaka sokusuka la umuntu wambona kawodwa nge-Durban July usithathephi ngempela Mfethu angazi ukuthi mina because abantu bagilana la minyango ndibagilana yabo nje kwakona ukuthi ngisuke la ngiyekhona nganginama-doubts uhamba ngisho nanengane umngane wami wayengitshela ukuthi yabo nje le trip yakho mngani angiyithembi futhi nje angiyithandi wathi ekhaya uyaphi ngathi ngaqamba amanga ngathi ngiya kumngane wami eNanda wayezo ukuthi senanda nje wazi ukuthi nje usenanda useyamazi manje umuntu wakho useyamazi phela manje ubathini embona azange asho lutho cause ngamtshela nokuthi ngaqamba amanga ngalo ngaba honest naye sengimtshelile ngaye ukuthi nokuthi ngiyenanda kwakungelona iqiniso ngangeGoli wangithethisa-ke abazali hamba nengane ungashiya ingane yebo nje kodwa-ke wagcina se-understand-a ngoba uyabona ukuthi sisathandana naye gaba abona ukuthi shuthi uyimisele ngami yo ayi iriski lena ha so njengoba manje esenciphisa indlela yenza ngayo kuqala uma ubhekile nje i-relationship yenu isangaqhubeke igibele kwesinye stage ayi noma sekugcinile la kukhona manje angazi mfethu ngoba manje eku-reacteni kwakhe kanjena kuyancipha namina ukumthanda yabo so angiboni kahle unesho engakanani ukuthi ngabe uhleli usingle ulinde wena eGoli and wena la eNatal hayi anginayo-ke isho yalapho-ke akwazi ukuthi angabasingile mangathi kuthiwa uyashada kusasa ungaphatha kanjani kona ngaba buhlungu kodwa futhi ngeke ngize ngimjaji ngobani ngikude vele naye angimazi ukuthi wenzani yabo ngenzeka vele ukuthi khona into ayiplanayo nomunye umuntu mina ngazi wena uyedwa kuwena yena hayi awukanjani akekho yedwa phela kuze kufike ekutheni nangabi yedwa indlela enza ngayo wamtholela umnakwabo ya hayibo mengenzeka ayibone le video ngeke hayi noma ngayibona lo naye-ke sithini story hayi lo nginaye bethu hayi ngeke wema right uyazi ukuthi ukhona bekhona nesizungu ungangijaji ngiba I know I'm not judging ngiyabuza umuntu ukude ngimthola mekuthanda yena yabo ingakho-ke nami sengithe angithi jobeka makhelwane ngeke phela so mangaze kwenzeke abuye eze la eNatal and amfice lo muntu lo akubambe naye hayi phela kukuyena ngizomtshela nami ukuthi wena bufuna expect ukuthi ngenze njani nje bubunziba bengikudinga ngingakutholi ngikuthole ngesikhathi sakho yabo bufuna ukuthi ngenze njani Sibonga kakhulu ukuthi usivashele kuhlelo lethu ngiyabonga sisi mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare sanithanda kakhulu bye.